Sanibonani Mzansi, siyanibingelela futhi siyanamukela ohlelweni lethu iSolva Zothe. Igama nguThembi Inkosi Mungu, umfana ongenayo ibongelo ngibongela ongibongelayo, nami ngiyambongela ngithi danko. Njengoba nisazi-ke ukuthi-ke singabantu abalandela iy'ndaba zabantu, kodwa lezi esisuke siceliwe ukuthi singene kuzona. My sister, unjani, uyaphila? Ngiyaphila futhi unjani? Ngiyaphila nami. Sikhona. Yebo. Uthe igama uSisi uZinhle. Kuzinhle kaGasi Sibongo. Siyabonga sisi. Cela nje sisi wami usichazele ukuthi ukhulele kuphi, mhlawumbe emakhaya noma ukhulele endaweni zaselokishini, impilo ibinjani? Ngikhulele eMgugu, ngihlala nomani osisi wami. Oh. eMgugu semkhomazi. Semgugu isembumbulo. Sembumbulo. Okay, Yeah. okay. Yeah. Sakhula sihlala nomalume nobaba. Baba benoma abashoni. Malume asala nami ngiyingane. Oh yeah. Usisi wami hamba usebenza emaplazini. Umalume bengihlukumeza ngisayingane. Hayibo. Engifaka umunwe eqhele. Ngingazi ukuthi malume lento ayenzayo yini. Sengina 13 years. Malume sengifaka into yakhe kumina. Hayibo. Malume sekunjalo. Okay, ngaqala nami sengihlakaniphile. Usisi wami usebenza emaplazini, ushiya imali yami yokukhera esikoleni kumalume. Malume zonke insuku before anginikeze imali yokukhera esikoleni, aqale angenze lento. Ngifaka into yakhe kumina. Before angigeze yena malume. Yo. Manje sengina 14 sengithola nami umuntu wami. Yeah. Umuntu wami angisabezwa abantu bami. Yeah. Sengizwa into yamalume. Sonke isikhathi. Manje namhlanje dadewethu. Kuthi ngicela ngikuzele malume futhi ngicabanga futhi usho malume ukushada naye mina manje. Hayibo. Umalume uphi yena usakhona manje? Malume usakhona. Usiyazizwa ukuthi usamthanda futhi. Ngiyamthanda futhi malume. Futhi uyena kahle kahle umuntu omuzwayo uma unaye. Yebo yena umuntu angikhulisa phela ngalento ngize ngizwe. Bangakhe nje mhlawumbe abantu osobatholile wagcina uhlukana nabo ngoba Bawu 6. bonke labantu akekho ofika kumalume. Yebo bhuti. Inzima le ndaba sesiwami ngoba umalume uma ngabe umzali ekushiya nomalume usuke ethemba ukuthi ukushiye nomunye umzali. So kufanele yena athathe iresponsibility yokuthi abe umzali kuwena njengengane yakhe. Yebo. Manje lento le ikuphatha kanjani wena ke kuwena ngaphakathi ke lento eyayi njengoba usuyikhumbula manje ufila kanjani, uzizwa kanjani ngalento yayenza umalume kuwena? Ngisakhula ngaqala ngahlukumezeka. Ngisaba ukutshela udadewethu. Manje kumina sengi-right ngomalume. Sengibona kuyena umuntu kumina onekusasa. Hayibo. Ngomalume uyangipha ngisho imali. Namanje usakuphi imali? Uyangipha. Wena sisawutohozi. Angitohozi. Manje ngikhulele ingane yamalume. Hayibo. Angazi dadewethu uzofila kanjani bengimtshela lokho. Ngomalumekazi umalume uyangitshela uthi akasamthandi umalumekazi, uthanda mina. So umalume manje nisahlala naye noma uhlala kwakhe? Uhlala kwakhe manje nomfazi wakhe. Kodwa kumina siyakwazi ukubonana, siyafonelana. Manje nibonana kuphi? Nibonana yini? Sihamba siyobhuka. Hayibo. Hayi kulungile sisi wami, ngiyakuzwa. So ke silando sisi wakho ke kubuyena ke umchazele udaba lwakho, sizwe kuyena ukuthi uyibona kanjani lento oyishoyo, ucabangani ngesinqumo sakho leso socabanga ukusithatha njengamanje. Usho kodwa ngicela uqale ngibuze kuwena ukuthi wena unesiqiniseko yini sokuthi lento ofuna ukuyenza ngoba njengoba ubize thina nje uzobonwa abantu abaningi. Uyabona? Baningi abantu abazokubuka bazokuhlaziya ngendlela yabo, ngeke kube nankinga. Anginankinga. So into oyifunayo wena ukuthi kube khona uxolo phakathi kwami nodadewethu. Yeah. Usimalume ngifuna accept usimalume sezoba umkhwena wakubo.
ithuba lakho leli lokuthi utshele usisi wakho omdala lokho obukutshela mina, umtshele nje ukhululeke, umtshele konke lokho ufisa ukuthi akwazi namhlanje. Kukhona isizathu sokuthi sibe khona namhlanje la, sikhonela ukuthi sizoxazulula lenkinga ukuze ingabe saqhubeka ibe inkinga kuwena. Tama unjani? Ngisaphila. Ngiyaphila nami. Yebo. Tama. Yebo. Nginenkinga. Malume nenkinga ukungifaka umuntu eqeyami. Yebo. Aqhubeka. Yebo. Sengina 14. Yebo. Njengoba usashona abazali. Wahamba usebenza emaplazini. Mungishiyela imali yokukhera esikoleni. Umalume beyithatha imali before anginikeze. Ekuseni uhambile. Aqale angenze ngento yakhe kumina. Sengithola abantu bami nami njengokuthi sengimdala. Abantu bami mntama angibezwa. Sengimisi mntama ingane yamalume. Angikuzwa lento ngitshena yona mina. Angikuzwa lento ngitshena yona. Kwakuyini inkinga yakho sonke lesikhathi? Ngoba niyazi ukuthi umalume wafika kanjani ezohlala nathi. Emva kwesikhathi sihambe nabazali, mina ngisebenza kanzima. Yami nathi ngisebenza kanzima emplazini, ngihlakula imoba, ngenzela ukuthi ukhule. Ngingalo kuqinisa, yazi ekhaya sakhula siwu7, owena magcina. Uyingane. Ngiyakwazi lokho. Wathula isikhathi esingaka umalume enza lento ungangitsheni ngani. Kwakutheni umalume ungangitsheni? Mina ngisebenze kanjani ngenze ukuthi ukwazi ukubhala esikoleni, ukwazi ufunde ube ingane. Ngaqala ngasaba ukukutshela. Ekugcineni ngisesengimdala ngithela abafana. Iyona lento engidumaka. Abafana Manje ungibizela umalume Takama lalela la ngikhuluma nawe wena wangibizela abantu lo sonke lesikhathi bangitshela ngami ngisebenzile ngihlala umoba ngenza yonke into ngihamba emaplazini ngibamba amatoho ngibamba amatoho efuna ukushada umalume yinto engayizama ukuthi ngicela wamkela ukuthi uqala ukwazi umnyeni wakini uqaqo isichathulo onyaweni uhambe kwafana nezingane zesikole ofunda uma wakusho ngalana akuwena malume uma wakusho neminyaka o5 uma wakusho unenyawo zo5 umalume wasesikhathi esingalana mina kodwa wena ingane esekhaya so 7 mina ngimdala mina inkosazana adezo ukuthola ukuthini ngimngana mina inkosazana ukhulisa uba wena ufuna ungitshela ukuthini dadewethu ukhulisa uba ususi mina sangifunetizo wakho ufuna wamkele ukuthi umalume wakho uzoba umnyeni wakho nake ngizwe le uzoba usibaru wakho akayizwe leyo okay wancane Moses bami uyithatha kanjani sisile ukuthi ingane yakini ngoba phela uyasho ukuthi lento umalume uyiqale esamncane emfaka umuntu uyabona uyithatha kanjani lento ukuthi ingane yakini ilimalile isayincane ngoba kahle kahle walimala engazi yena ngoba phela uma usayingane sukungazi ukuthi umuntu wenzani kuwena wayengayazi yonke lento until kuze kufike la nje ekuthenini manje asamuza omunye umuntu ingoba lento iqale vele engazi ukuthi umalume wenza into ewrong kuyena. Ngicela ukubuza nje ukubuza wena uwena ingane lentombazana ihlale nami ingane shothi lo mntombi bakhe akazi ukushapa le indlela shothi mina le indlela ngihleli mina ngihleli nomfowami wami ngihleli nengane yakwethu ngibambe mina ngivuka njalo ekuseni ngihamba amatraki ngiyohlahla umoba ngenza yonke into ngihlakalela umoba ngenza yonke into ngisebenza kanzima ngenzela ukuthi le ngane ithole imfundo le ngane ingane lentombazana yazi nisho ingane ezami ingane zahamba zayima kuba ngihlanda ngane ngoba ngenzela ukuthi ithole ukuthi ingabangisa ngoba uma ngandlela ayithanda ngayo ingane lencane ayingilamisho ngilama imina oqala ngenyawo abantu aba6 abangilama amanye yaxolisa ngicela ukuthi kodwa ufuna ukwazi angeke lento ongehlakala komunye umuntu engayizwa kanjani ngiphatha kanjani bengicosela umsamo umalume wakho ngicosela umsamo uyanonela nje kuyimanje ngihlakane nomuntu mntakama ngihlakane nomuntu mina ngiyesitolo umuntu uyangitshela kulungiswe lento emsamo kodwa malume ngoba mina naye siyabhuka wona usukungazi uyitshela ukuthi into ebalekile njengoba nomsamo ongcoliswe lo wakithi lo nomalume le ngane njengoba ethumisi le ngane izobiza ba yakuphi le ngane izoqala le ngane izosuma ikhula izozazi ukuthi isibongo sayo yakaba le ngane uzothi ukuthothula le ekhaya kaba uma uqala ushisa ipapi izoshiswe lapha uma kunenkinga ngoba thina sinabazali thina sazi ukuthi umalume uyena umuntu oyihlo le ekhaya umalume uzothi ushisela ingane yakhe nomfazi wakhe
Shathi umalume uhlala nengane nomfazi la ekhaya. Kodwa umalume uthini uyazi lo somthola kuphi. Lo yena wasuma ngithuthi isikhathi ngawo. Umalume la yinto ezolunga. Ngicela ukubuza uma ngabe le ngane shathi ingane yamalungu ngoba umalume babayi lo mawayo lo mayinenkinga lami nginenkinga umalume le ngane ifuna isiphandle loba le ngane iyagula ngomalume uyena yedwa eselayo amna uyazi lisele sobabili asinamuntu bayiqala nje kuthiwa kwenziwa izinto zasemsamo ngavela umthamo osingcolile le ngane ke njengoba thi lo uyamthanda umalume nami usho phambi kwenu uyamthanda umalume mina kufanele ngithi le ngane izokhula iyazi lephi idlozi izobiza lephi idlozi le ngane sengibuza ngale ngane izobiza lephi idlozi ngapha le ngane yakhe nomalume. Sisiwami wena intone yakwenza ukuthi uthule sowazi ukuthi i-wrong lento yenziwa umalume kuwena ngithi uqale engazi ngekathi sowazi-ke yini le yenza ukuthi uthule. Umalume waqala wathi kumina engatshela umuntu uzongilimaza ngisakhula ekugcineni agcina engithule gcineni umalume sengiyamthanda ngenye indlela even ngisho umalumekazi akamfuni umalume ufuna wena ufuna mina malume ngihamba na ngiyobhuka nomalume malume uyangipha imali hayi kancane manje lento emqondweni wakho ayikuphazamisi yaqala ngiphazamisa ngisakhula manje ayisangiphazamisa ngoba ngisicela ukuchaza udadewethu amkele ukuthi umalume uthe ufuna ukungilobola ufuna ukungishada. Sesiyami uyazwela ukuthi uthini uthi ucela ukwamukele lokho ukuthi uhusisi wakho kodwa usezobumakoti wakini uthatha kanjani lokho akushoyo? Hey kunzima angazi angisho sikuvuma kunzima kumina kunzima ngokungithusa kanzima mina nje usiswami ngisho ngithi sasu7 ekhaya basho mina lo ogcina sisele so2 basho lo ingane uma wayishiya le ngane uqala ugqoka iphenti yafundiswa yimina le ngane ugqoka iphenti ayithengelwe yimina iphenti ukwazi ukuthina ngishiyana lo malume umfaba ma wengala lutho waza ukuthina othola amatoho ukuthini mina lo bengazi ukuthi ngimshiye nayo njengoba ngivuka kanzima ngihlahluma ngeyonto enzeni ngiyohlahluma emaplazini ngihamba ngezimoto zasemaplazini ngizama ukuthi nayo ifane nezinye ingane ikhaveke idle ivuke i-right idle ibe nakho konke kodwa namhlanje lento engenziwe lengane mina ngazi fanele ngenze njani yabo nje mina angazi nasemphakathini kushathi thina umuzi wale ekhaya umuzi onjani umuzi ongcolile kahle nje kusale ekhaya isemkhubeni kwaphela inzima lento isho kwabanye abantu nje elinama ngasabona malume omakhelwane kwaphela le ngane emithe kaba uzothenga amalume wakhe kuthiwa mina kushathi ngibashiya le ndlini ngangibanikeza ukuthini ukuthi abagana le ndlini le ndlini endlela emagcina le ekhaya emagcina umzali wethu yebo yazi hayi kusifuza abagcina umzali wethu thina umalume la ikuba kamalume kahle uma wasitholela ekhaya le ngala ishe ekhaya njengomaza ezalile ekhaya kufanele uzahle isiqisa uma wazalile ekhaya nami umshiya nomalume wakhe ngimshiya ekhaya bana makhona kwami nomalume makhona kwakhe isekhaya ogogo bathini nangazi uthini nami lento omakhelwane ke abazwayo bazothini ngafana nalo mina ngazi mina ngimazi noma ngazi ukuthi ingane naye uzokusasa uzofunda isikole azame abe nomuzi wakhe mina bengazi ukuthi uma ngibashela ngisho umfazi nendoda ngisho umfazi nendoda nje ngibashaya kuphi egcekeni lakoma lokumalume ngothina sizalelo komalume akona umuzi wakhe akona umuzi kaMalume akona futhi wamumuzi kodwa mina njengelihlo ngangizama ukuthini ngoba la malume wayenentene ngizamela ukuthi lo athole isinko njengezinye ingane zasemndeni yabantu athole isinko azosidla mina ngazi ngempela mina le angazi futhi ukuphumela nje ubala angazi futhi lento inkinga ngoba isho makhelwane shasa umuntu okhohlakele uzothiwani imina kade ngibuye ingane engayinaki ngoba ingane lentombazane uyakwazi ukuthi ubuye lapho kodwa bengibuye ngikhathele ususemgezini balume kuthiwa bathi bayaqoqisana mina bekufuna njalo ukuthi uma ngibuye etohweni uma ngisi ngiyageza uyana bengibuye mina njalo ngenzeleni babekela ibhodi kufanele ngosheleni ngifake babekela ibhodi mina ukutetenga ubami ukuthi ingane lentombazane angizange nginakekele nami kulento ekulo nginesandla phakathi ngiyayisola ngoba mina engabanga usisi omdala onesandla hayi sisomdala mina ngoma wakhe ngusisi wakhe kodwa ngoma wakhe kwafanele njalo nami ngibheke ukuthi yini into ehamba kahle into right lento wrong ngoba ingane lentombazane iyabhekwa manje kumdilela kwami lo kuyafana ngavele ngihlazekile ngoba nami omakhelwane uyazi ubusaba bami gogo nje uyazi inkomo umqhoyiso wakhe ususalephi usale kumalume wami usale endlini yazi kodwa mina kwakufanele lo ngimbheke njalo ingale ntombazane yazi ngakuhlala ngale ntombazane ngoyibheki kodwa mina bengazi lehlelo ngoba yakwazi uxakeka kwethu ukuthi kunjani
kodwa namhlanje mina mhlawumbe mina nginesandla kahle nami mina angisho ngesandla kodwa nami ngiyayisola ngokwami khona into engishaka ukuthi ngiyayisola khona la engaba kudedenge ukukhona futhi ukukhuluma nje emphakathini kuzokala nami ngaba wrong sengiyisa abanye abantu ke abanalezo inkinga abahlala nezingane ingane uma uhlala nengane noma kuthiwa yakini noma kuthiwa ingane njalo ingane intombazane njalo kufanele ubheke ngoba le inkinga kusho zenzeke ngase ngiyasaba usaphumela eminyango. Kodwa siswami uyabona ukuthi imlimaza kangakanani usisi wakho lento ufuna ukuyenza? Ngiyabona ukuthi usisi wami uhlukumezekile ngami. Kodwa okusalayo ngifuna angisize ngokuthi asethe ukuthi umalume sekuzoba usibari wakhe. Ufuna kwamkele lo. Manje ingane mayisefikile izobiza siphi isibongo? Izobiza wona uGazi. Yo, iseka mama wayo kaGaza, ikuphi kaGaza? Yebo. Kubuka ma. Ususithathile futhi isinqumo nawe. Sengisithathile kumalumekazi naye angisafuni ukuthi alibele busy nokulokho lokho malume lokho emlandele. Ngifuna aphume kumalume kube wami ngedwa. Uyamuzwa usisi wakho ukuthi akasafuneli utho oluzomjika umqondo. Ungathini kulokho ngoba lento ayifunayo ufuna yona uyamuzwa ukuthi ufuna lento ayifunayo. Into engizoyikhuluma imizi lenkinga zayo kodwa into abangidalele yona mina into eyinhlekisa engakuziphindi phela sisho sithile emphakathini sesinenhlamba embi engakuziphindi phela akaze kube ingane nathi sazalele ekhaya siphinde sizale ingane ezalele ekhaya kodwa lento ayenzile futhi isifundo kunomba sengifisa ukuthi nomba ophila kulelizwe umuntu ophila nje umuntu osifazana ophilayo la kulelizwe athola ukuthi ingane lentombazane ayinakekele ungathini ungasikhola umuntu omthembile ungasho ukuthi ubaba wayo ungasho ukuthi ubhuti wakho ungasho ukuthi uba kodwa njengale lentombazane ufuna uhlale ube careful ke ube careful ke ngoba lento iyisimanga engisisho kodwa ke shathi nale nganje besho sisho nasi isimanga usimanga igama layo ngeke ngiyibulala ngezenzela usilandelile usimanga igama layo abenzi nama yikho ngoba sho nganqaba lento izoqhubeka njengoba esho lapho kuzoqhubeka kodwa lento noma kodwa lento eyenziwa ile ngane isifundo kunoma imuphi umuntu nje umuntu osifazana ukuthi leyo nto gada ingane yakho ungathembi isho umuntu oyedwa engaleni intombazana isho ubabwayo isho ubhutwayo isho ubhutwayo olamana na ngoba nabengayazi ukuthi ngaba umkhuba udadewethu sazalele ekhaya thina gazi uzele ingane yakabane kaGasi into okwayizwa play wakwayizwa play wow umhlaba kangaka kodwa lento esitholile namhlanje ihlazo thina kusho ukuthi kule ndawo lezizale la esikuyona esazaleka into engazi loyithini uzohla umalume yena ukuthi uzohlala uthini lengane bokusiyagula izogula ithini uma kuthiwa yangcojwa lengazothi ngcojwa ba yayizalo uba noba makwenza umlando wayo asemase kusukulala ukuthi ifinekala kusekuyabhala nje kuthiwa lengane izalo uba uyizala kubani wakaba iyona yakaba kodwa ke lento iyasiqwashisa ukuthi ziningi inkinga zenzekayo kulinga okwenzekayo lento iyasiqwashisa ukuthi mana abantu impilo iba nje impilo ihamba ibe namagquma ayo akazi kuhlala empilweni kumnandi yabo kahle hle isifundo lento engitholile yazo nabanye sengenza nabanye mina ingidlulile kodwa akekho ngizothina ngoba angeke ngibabula njengoba esho ukuthi uyamthanda yamthanda umuntu uyamthanda usuke emthanda ngeke ngithi mina thanda uba njengoba esho ukuthi uyamthanda wena umakhe yamthanda nale ngane njengoba ikhona ngizothina ngeke ngisayikhipha kodwa lento esitholile iyihlazo futhi lento esitholile ukuthi thina abantu ezizele ngoba mina lo ngamkhulisa na kodwa ngisangemlahla emgqomeni uma bethi ayikazi yilento siqala ngayo yabo okay mina into engayisho ngithi kulungile ngoba kodwa ukwazi ukuthi angayibulala ingane aphumele obala angebize kuhlungu khona afuqa kuhlungu kuyazwela kuhlungu ayintanganza kuhlungu kuyimanje ngazi kufanele ngenze njani ngeke kodwa ngithi nama ngithatha intambo ufe mina yabona usesaba umakhelwane nafanele ngithatha intambo ngihenge mina asale nomalume akhaphile sengidabale umphefumulo abawulethile kwanayo lo malume wakhe ayikho into azomenzela naye lo wakhuliswa yimina ngisebenza nje emaplazini kahle hle mina bekufanele ngithatha intambo noma ngihenge noma ngenze njani angazi empilweni yami nje mina ngathini ngami nje sisokho omdala ngoba afela abazali bese ukuthi mina empilweni yami kahle hle ukuthi ngiyibulale angazi kufanele ngenze njani uNkulunkulu kuphela sengathi uNkulunkulu uyazi ngoba uyena oplana yonke into
uNkulunkulu oneplan yomuntu. Lungile my sister. Manje umalume yena ukhulumile naye navumelana ngokuthi uyayenza lento uzo reporta kusesomdala. Ngimtshelile. Kwathini yena? Ngicela ukuba naye nje ngoLesihlanu. Ngamtshela ukuthi malume sengicabanga manje ukumtshela usisi. Wase naye anginankinga mntanami. Uzathi mntanami. Yebo, kuba ngisho silele ubiza ngingane yakhe nami ngithi malume. Manje njoba uthi ufuna ukumtshela usisi omdala utshela umalume nivumelane ngokuthi mawusumtshelile kuzokwenzakalani? Uthe uzofona. Yeah. Masekhuluma naye uzomfonela amtshele. Njengoba uthi wena ufuna ukuthi ngifuna ukuyithatha. Yeah. Wathi ngizobe sengiyamfonela masuqedile. Yeah. Zonke izinto ofuna ukuzenza. Ngoba sengiyamfonela. Ungitshele wena efonini ukuthi uqedile naye. Yeah. Mase yazi ngiyacabanga ukuthi ubani nje ngoba umalume phela ibona bayahamba bayolobola noma bamukela amalobolo. Uyabona mase umalume ezolobola uzobe uzolobolela ubani abakhongi bakhe baseqaleni bamalumekazi. Akuho omalume basemndenini omalume bahambe beze ekhaya. Abakhongi bakhe baseqaleni kumalumekazi bazoze ekhaya. Abakhongi bakhe akekho wakini kubakhongi. Mukho wasekhaya wakho ushilo waze kusafuna ifihlo na wonke umuntu abone ukuthi uyangilobola uyangishada. Kezwakala mina okwami ebengikuzele la bekuwukuthi ngikusize ukwazi ukutshela usisi wakho ngesinqumo sakho osusithathile nange history yakhe beyenzeka konke abengakwazi. So umsebenzi wami ngiwenzile mina ngifikile umtshelile usisi wakho useyakwazi lokho afuna ukukwenza. So sekukunina ukuthi ke niqhubeka kanjani nokusuka manje ukuthi niqhubeka kanjani ubheka ngakuphi nejourney yakho nomalume wakho. Ukuthi umntakama yena uzokwazi ukuthi angixolele enhlizweni yakhe. Ngiyaxolela kodwa kahle hle ayikho into exolela yona ngoba angazi njengoba ngibuza njengoba kade uzwa nabantu angilandele bokubuza uthi le ngane izobiza siphi isibongo khona ayikho into engizoyithi ngoba ukhiphe into engaphakathi kodwa futhi ngiyabonga kunokuthi nina ngoba beningakwazi umalume wakho ukuthi ningibulale ekhaya. Ningiyifa mina bengizofa le ekhaya. Ngiyabonga ukuthi ube nesibindi sokuthi ungitshela ufaceane nami enkingeni zakho ngoba la bengadlisha poison ningibulala nomalume wakho nisale nenze into enizithandayo kodwa uNkulunkulu emkhulu mina ngiyabonga ukuthi into engenzele yona uNkulunkulu emkhulu ukuthi uvele obala. Ngizophamisa nje la kubonga abasolvers ukuthi ngibonga noNkulunkulu emkhulu uma sengibeka isinqumo esisodwa ukuthi udade wethu umalume kodwa ayikho amalobolo akhe nathi sizokuletha la ekhaya kodwa udade wethu into engisho kuyena ngiyabonga ngoba ingala akayibulalanga izokhula izodlala sidla futhi ngiyabonga ngoba naye umalume ngoba vele kusho ukuthi kukhula de sezowenza la le ekhaya ngibonga ukuthi udade wethu kunzima kodwa ngiyabonga ngiyamukela kunzima nanombana ohlelo lenkinga akubonisana nabanye abantu akekho umuntu olahla ngeke ngize ngimlahlo wakwethu naye lengane izokhula siphile nayo ibizaleke ngento eyisinxele angisho ukuthi ngutho walala nomalume ngifuna uzokahla nabantu abalalele bezwe kodwa ngibonga ngoba udade wethu ukwazi ukuthi azehlise athini kodwa into ezoletha umalume ngimdingisho le ekhaya angaphindi alibhadi isha amalobo lakhe kulungile lo wakwethu sohlala sidla udaka njengoba ngamkhulisa kanzima naye lengane izokhula akekho umuntu olahlwayo. Ngiyathemba ukuthi nawe inhlizweni yakho njengamanje usukhululekile njengoba usukwazile ukuthi umtshele usisi wakho lo ubufisa umtshela khona. Yebo ngiyajabula ngoba usisi wami vele ingane mina ngicabanga ukuthi kuba uyena ozongikhulisela yona ngiyakumalume khona umuze sesizoba nawo sinaye. Besiqeda kushada sihamba nomalume. Nohlala emzini wenu nobabili. Yebo. Ngithemba ukuthi uzwa kahle my sister kulo kasho. Yebo ngiyabonga kodwa angifune lobolo lakho umalume abahambe baphume bobabili vela ngibadingi nomalume kodwa ingane ngiyayimuka ngoba ingane isipho sivela kuNkulunkulu. Ayikho ingane ngilahlwa ingane yona ngizeyimukela ngikhule njengoba ngakhulisa yena. Ingane ngiyimukela ngiyitshena soshaya isikhathi sokuthi sekhulula izokhula noma ngayihlabe ezinye ingane ikhonjwe ngemini endaweni akukho umgodi engawugqiba kuyona akunalokho mina uma kuthini uNkulunkulu njengoba ngizingakhulisa yena ngizawubona ukuthi ngizothatha ingane ngihambe ngivale ekhaya ngihambe ngihlale ingane
kodwa ingane izokhula ngiyimisela ukuthi ngiyikhulise njengoba khulisa yena, ngiyitshele iqiniso ihlezi lazo ukuthi iyazaleka kanje. Ake bakwethu siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi ngesikhathi silungisa lolu daba oluyinkinga ngale ndlela esingalazi kwathina, ngoba into ezikanjena izinto engiyiqalayo ukuzibona, kodwa ngiyabonga ukuba namandla ukuthi sikwazi ukuthi sizame ukungenelela siyilungise. Futhi ngiyathemba ukuthi nosisi obesibizile ukhululekile enhliziyweni yakhe njengoba esekwazile ukuthi amtshele usisi wakhe lento ebeyilokhu imudla isikhathi eside, nokuthi uplan ukuthi enze njani kuya phambili. Sicela ukuthi nenze into right ke lapho ke ni subscribe futhi ni share, nenze isiqiniseko nje sokuthi wonke umuntu uyawabona ama episodes ethu ukuze kuzokwanda izifundo emphakathini wakithi. Siyabonga abantu bakithi, danko lapho.